simukela abazalwane beqhamuka ezindaweni zonke. Ngiqale ngokwamukela ubaba Mabaso, umkhulu Mabaso, siyakwamukela Mdoma, ngicela uNkulunkulu phakathi kwabazalwane, hamba nomama, siyanemukela abazalwane, sicela sibashayele ihlobo. Sibingelele nizonibalule nezabazalwane. Ngifuna manje ngazi umuntu umukela kanjani esefakazele waqeda wahlala phansi. Kusho ukuthi ke kumele ngixolise. Ngiyabona ukuthi ngifike late inyana inkonzo phakathi. Khona umuntu bengibiziwe lapho kwamasipala bathi khonto sizoyisayina ngokuthi sila somewhere sinovini bazalwane masingabambezeleka khona. So siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Ngisimukela abazalwane abaqhamuka eMpumalanga bonke bazalwane. Simukele bazalwane ubaba uphila ngezwi umchunu nabazalwane leadership yonke yasesekhunda abazalwane elokhaleni. Ngicela sibashayele ihlobo. Hallelujah. Simukele abazalwane babusikhosana nabazalwane bonke ahamba nabo bonke basuka eMpumalanga abazalwane that side of Sekunda as well. Inkulu Sekunda bona abazalwane. Sicela sibashayele izandla abazalwane. Hallelujah. Sibingelele bakhona mzangu bashiya zama ukusikeni room kodwa ke anginazi nonke abazalwane. Simukele nje bonke ihambele zethu ezisuka kude bazalwane ningixolele bakhona ngibashile bazalwane. Inkulu le it's interprovincial local muhle uNkulunkulu wethu kule nkonzo sazoke khulunywa ngayo kahlobo le nkonzo lolu. Sihanjelwe ngijabule phakathi angazi ukuthi ngithini. Zwana mfowethu Nyathi mfowethu Lusumhlambe Pretoria, baba uGatsheni in his absentia. Siyabonga uNkulunkulu anibusise ngokusebenza ngenhliziyo yini. Next time sibambele inkonzo mhlambe in the same venue or a different venue, I promise you izogcwele hall. Hayi ngoba ukhona ngenxa nje yomsabazalwane. Yabona makusetshenzwa ngenhliziyo emhlophe. Jehova phakathi la. Bazalwane. Sibonge ibandla lonke ngokuhlanganyela ezintweni zonke ukuba lenkonzo ibe impumelelo. Uke walo uSathane engafuni ukuthi sibe lapha. Walo kwasho ukuthi sikhulekile. Phela siqoba lapho thina ngibazalwane. Bayishonisane inkonzo, bayishonisane masichitha masikhipha la inkonzo. Basibuyisa bona khona. Sathi sikhonza uNkulunkulu phela. Bazalwane siyabonga bazalwane, sibonga umama. Niyababona nje siumhlambi omncane nezabazalwane. Siumhlambi omncane anibabona umama bethu babhizi lapha basilungiselela ilunch yethu ezoza nje kungekudala. Bazalwane siyababonga. Ngiyakholwa bayangizwa lapha bakhona ekitchen bepheka. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuthi bazikhandle ngalendlela ukuthi benze inkonzo beyimpumelelo. Abantu abasha
ukuba baphelele namhlanje ngabe cishe ihholo igcwele. Sinabantu abasha abaningi sakhelwa ama-university la ePretoria. Sifundile ukuthi masifuna ukuba inclusive inkonzo kumele sithi kuyenza nganene before ama-exams. So kuyosiza kakhulu lokho. Sebehambile abaningi enibabonayo njengamanje othando lobona phana bathe sifuna ukuhlala siyohamba emva kwa-29. Kunkulunkulu anibusise bantwana bami. I see you lapho ashalam lapha emumva awusuka madoda. Siyabonga nazi insizwa nayibona izinsizwa sasethiuthile izinsizwa ncebe zenkosi ziyakholwa bezilinde nje umhla ka-29 seqedile ukubhala qedile konke ukuthi nje sibe ingxenye yenkonzo ukuze inkonzo ibe impumelelo. Sanibona nonke bheka bafowethu nonke sibonge ukuthi ke nibe ingxenye yenkonzo wonke umuntu adlale ingxenye yakhe. Siyabonga ke bazalwane lokho ebengikuzele kakhulu phambili bazalwane ukunemukela nonke. Angazi ngizonemukela kanjani ngoba senisekhaya vele ngibona ngizwa nje amandla. Yabona bazalwane bayizwa nokuthi inkonzo ikhululekile abakhululeke. Besifuna lokho vele alithi sithi 10 to 8 iseshini kanje asixakwele lutho sizohlala ebukhoneni. Amen. Nihlezi lapha phansi ngiyabuza ubuningi baJehova kule ndawo. Amen. Ngifuna sikhonze bazalwane ngine ithi ngisuku lesi-December lapha phakathi kwezona kunabazalwane bethu lapha ekade ngakhonza nawo. Ubhuti Douglas Nyathi sasithi asibenganga labo fana manga sinaphansi kwawo ophila nezwe 1998 1999 yonke lo myalelo bazalwane. But there was one thing ngaleya minyaka sihambele inkonzo zabazalwane sinqabule siye emsini Nkosi sasike sithi uma sizwe umzalwane excited uzumzalwane ehlabelela uvuke uyayidonsa lithi uvuka uyahudula uthi uyangena enkonzweni uzokuminwele inganekwane into engasaziwa ipresence kaNkulunkulu ephaphebule eziwa ngama-senses omuntu kodwa into kamoya. Sahamba endleleni yabayindi indlela sengathi sixoxa inganekwane. Sibuyeleni bafowethu. Haleluya. Ingane zethu sishiyele ifa lokholo ne-presence eyi-personal encounter elithi athi mayikhuluma izakele athi kuyofika isikhathi lapho amafutha eyosuke ehlahleni ayibalini abikho umuntu ofundisa umoya ngoNkulunkulu. Simbonile uNkulunkulu simzwile. Angazi ukuba ibandla lalesi sikhathi ngabe lenze njani ukuba linalo iBhayibheli as a reference. Bazalwane isikhathi is a season la okubonakala khona ngathi indlela isabonakala kahle nezinto ezingama-basics okukhonza kwethu sezistrange phakathi kwebandla. Ngisho ukuthi bayazi phila noNyathi sasithi masikhonza kanje kumakhulu inkonzo kumzala kuthiwa nani igumbi lapha ofuna ukuqhubeka nomkhuleko
ishikonzo ushumkhuleko ngoba kukhona lesifuna ukufinyelela khona. We're not doing a tick box exercise. Sesixoxa ngoNkulunkulu moya ngathi sikhuluma inganekwane, because the sons of perditions are leading to church. I'm praying for the new generation of leaders. And it's in Bible, it's never a hollow more. Nyazo ukuthi bazalwane kunento ehlupha kakhulu impilo yami kulezi insuku. Umoya ngcwele eveza ukuthi, do you know ukuthi the sons of perditions, mangithi bazalwane, the sons of indodana yokulahlwa, indodana yokulahlwa akuyena umuntu, akuyena uJuda, is the spirit esidla noJesu na athatha khona. Siphathele uJesu imali. The danger of today is that sons of perditions are in the leadership role. In the leadership role. That's why isn't sikhuluma njengamanje makhuluma kuthiwa uNkulunkulu moya ngcwele uyazifikela umuntu. Kungabe bikhona umuntu oxolelwayo uNkulunkulu. Amafutha asuke ehlahleni ayezibani. This is symbolic. It's a spiritual symbol. That is a spiritual symbolism. Yokuthi uNkulunkulu akafune umpristi phakathi komuntu naye. Ufuna umuntu angene endaweni engcwele. Yena umpristi uphila kwakhe nabanye. Sithi ngiyashona manje. Igcwele imvuselelo ngenibona. Ngifisela ukuhle. Amen. Let's create a platform la siziyela khona. Siziyele bafowethu. Singavinjwe umthetho, singavinjwe lutho. Singavinjwe i-system of the world, siziyele kuye. Athi ubabayo, when we come into the throne of grace, we shall obtain faith. Everything is so structured in a way of it kills the expressions of the Holy Spirit and the lead. I'm not Nisho akazosukuma bashumayele lapha. Angithi ngikhola abafana ngizoshumayela. Uma sizwe ukuthi indaba kaNkulunkulu nathi iyaqhubeka kulo mzalwane, akaqhubeke. Jesus. Asisile ukuzodlala igema. Gema lamzwana, hlala phansi. Sifikeni lapha. Ithi iBhayibheli amadoda awaphakamisa izandla ezingcwele ezingenalanga. Angeke afinyelele lelo zinga amadoda engakhuleki. And I'm so happy I'm praying with you, Pastor. Let's go back. Hallelujah, Pastor. Siyabonga uNkulunkulu ngokuphumelela isinkonzo, bazalwane. And I'm so hopeful ukuthi khona uNkulunkulu asibekele khona.
ngiyakuzwa umoya uthi umprofeti bayikhuluma athi phuma awuphumi ubheke ngawubona uyayizwa imvula ngaphakathi esikhathini sesomiso athi no lithi izwi ngephunga lamanzi isihlahla siyakhula ngephunga injalo lento nomoya ngoba sithi bayizwa imvula isifikile esigabeni. haleluya Uyalalela uzwi ukuthi hayikhona mani, hayikhona mani, hayikhona mani, hayikhona mani. Nizwa sabani? amen Isikhathi sikhona, isikhathi. Ngeke ngayisho lento besikuncane. Was it last year sikwamhlanga ne? Yes. Ngathi bazali ngikhuluma njengomprofeti khona isikhathi sayo, isikhathi sifikile. Isn't the family 7 times? 7 times. On the 7th time, I told you if you yes, that's it. haleluya Hallelujah. The 10 minute prophet and nibuka bani bangaka kodwa kunemvulo esifike. Bazalwane. Nalamazwi ngithi akasuke sonke. Kasihlabelele sibonge uNkulunkulu, sibonge ngemvulo ezayo. Sibonge uNkulunkulu. Uma kuthi suke sihlabelele siyabona ngale formality yakho senayo. Le formality yakho yathayi namakhibokozo. Uyikhona kancane uma kuthi move around futhi move ugcwale iholo uma kuthi yenza uma kuthi guqa uma kuthi yenza lokho kumele ubona nakwenza bayikhona wenzayo uma ukuthi masiqeda thina sithi siyaqeda thina qhubeka uthola indawo